Nkosi yami. Okay, asinibingelele kasibingelele bonke abantu. Asibingelele bonke abantu abakhona njengamanje. Abakanye nathi kuleli khaya. Ngicela ukuthi ke le video niyishare kubanye abantu abaningi. Bizana abanye abantu bangene manje ba. Kunabantu abaningi abakhalile. Bakhala ispecial ukuthi bona abasitholanga noma bezwe ku late. Okay. Ngahlela ukuthi ke kule nyanga le nginihlelele sona kuse early umuntu ongazi ukuthi siyeza noma kanjani kodwa kulonyaka sokugcina. Njengoba ngibenzela abala ngabenzele emakhaya. So abantu abaningi egoli bakhalile ukuthi abasitholanga. So engithi ke manje ngizobuya futhi ngizokhuluma nani ukuthi noma kanjani uma kufika umhla ka 2 kuyobe kulesibili siyabuya special until kuze kushaya umhla ka 6 ngomgqibelo. Sho nje iviki lonke kusuka ngolesibili lelo viki sobe sibuya special. Ulesibili kuze kushaya umgqibelo sobe sekhona special. Engisho ukuthi ke abantu abaningi akule egoli babakhayela abantu ukuthi abasitholanga bona noma abezwe late. Engithi ke nawe ola egoli izonke nesikhathi ikakhulu abantu sibalindele labala egoli noma mawuze kudeni mawukhona ukuthi uzame uze ezigodlweni sondela nawe ufike uzoyitholela ozobe ukudinga ama price wonke azobehlile ngendlela leniyaziyo. Okay, ngaphinde ngathi kubantu abaningi abangawuphatha umuthi noma abadinga amandla amakhulu imendlela ngathi nabo siyabamukela ngoba ngithe ungene esigodlweni semendlela ezesibili esingale ngithe ku 5000 kodwa kusukela ngomhla ka 2 loyo ungena esigodlweni uzobe ungena uzocela ngemali u2.5. Ningizwe kahle esigodlweni semendlela ngithe amafuna sizokuphamisela ngemoya lekhaya kuphahlele esigodlweni sesibili ku 5000 kodwa kusukela ngomhla ka 2 kuyobe ku 2.5 kuya phezulu noma kube 2.5 nemali emhlobo ephathayo. Engisho ukuthi ke simukele bonke abantu ngabe uyini wena noma ngabe yini oyidinga ukuthi yenze empilweni yakho. Uma ngabe umuthi ungawusebenzisa ungawuthinti ngesandla sabe bekubona abantu sikhona isigoro semendlela so bese kuvusela imoya sikhulume naso kuphahlele bahambe kusiza lamadoda esobe sikucela kona ukuthi awayokulekelela ngaphandle komuthi esigodlweni ama products akhona onke. Uma uzofuna usizo ngisho ukusizakala baza abantu ekhaya ukusizakala kube u3.5 kodwa kulelo langa kuyobe kwehlile kusukela ngomhla ka 2 kuze kushaya umhla ka 6 shuthi iviki lonke kule nyanga kaNovember ezoqala. Ngoba ngilindele wonke umuntu ekhaya uzobe wamukelekile ekuhloleni ukuhlola kushintsha ngoba sihlola umthetho ukuhlola khona ongashintshi kodwa yonke into enye izobe iyehlile konke noma kanjani nje nobe nithola ngoba uzibuthe u2000 rand noma uthola ngo2000 rand kodwa imali yakhe kahle u4000 rand. Engisho ukuthi konke kulento eyifunayo wena uzofuka uyithole imbiza nayi imbiza uvusumusi imbiza yamadoda nobe nithola only 50 rand kuphela imbiza yamadoda. Kuthi ikhabo mavula nobe nithola ngo250 ngoba belu 500 kuzothi umxhumanisi impepho yobe u250 futhi nawo nayo biso 500. Kuningi hlukahlukene nje ukuthi unozimanga obu 3.5 nothola ngo2.5 unozimanga from 3.5 uyobe ku2.5. Isigezo siyabiza bakwethu isigezo siwu4.5 siyobe sehlile futhi naso. Kuningi nje umuntu afone azothi udingani nonke lekhaya inamba enithola kuzona le namba eniyaziyo ka 076 7055196 kuzoba nale namba yesibili kwa MTN mangabe ngoba inokuhlupa lela endlini la bengidlala khona. Mana ngithola kule namba le niphinde nithinte le ethi 071 811 9817 071 811 9817 nobheni ngithola lona inamba zimbili lezi ngisho nje u076 7055196 no 071 811 9817 nongithola kulezo namba ngizejimistini kubantu basegoli igoli namaphethelo sobe sibamukela bonke abantu abaze special sobe simele bonke abantu imendlela zikhona ngalezi godlweni ngathi abantu abakhumbule asaye emathuneni suwela ngolesihlanu ngomgqibela akusaye emathuneni sesikwenzele isigodlo nje sibili amandla la osukwafuna sikuvusela amandla
esigodlo lesibili sikwenzele izimanga ubone izimanga ozoyibona kuphela ungayilibali imali emhlophe le ekhaya uma ufuna ukuthi kuwenzele izinto ozoyibona kona labantu ababethi bethi kimono nani cha lapha ku YouTube ngiphuthuma nakhona ikhona ivideo yemendlela ngiyacabanga la besikhuluma nani senzele abantu imendlela kumuntu esimenzele imisebenzi wabuya wazosinikeza imali e100,000 sishuthe nayo nayibona lapha okuyimali umuntu akasiboke ngayo YouTube channel ngizoyibona leyo mali siyiphethe ngezandla cash bese umuntu ebonga imisebenzi wabuya wayilethela ekhaya sasinivezela yona futhi kona ku YouTube moya ku YouTube udotha ngonyama ngizothola konke lokho ke nilandise nespecial na ku YouTube sonifakela futhi ukuthi noma kanjani sikhona bakwethu sikhona silinde wena from ngomhlaka 2 kuze kushaya umhlaka 6 ngiyanithanda ke nonke ngizothi Mr lapha engikhona mina eDelmo Park ya nisale kahle njalo le video ngicela ni share noma share ukuthenga ba kunabantu abangezukuzwa abezwe bonke abantu ngoba ngithenga ngihlekise nesikhathi share ivideo ke le ubize bonke abantu bezwe nabo ukuthi noma kanjani ngomhlaka lokuza ngomhlaka 2 kuya kumhlaka 6 kuyothi abantu laba abamela amaposi abo namhlanje abalindele noma ama message abo azongena futhi kubona ukuthi bacollecta kanjani siyahlukana nabo kumaposi abantu ufuna umuntu azi umuntu weposi kuthatha isikhathi kuyenzeka ngithola ngibhizi so amaposi athunyelwa yimina ngiyengihlela ilanga ama ngekho busy bahambisele so namhlanje into abehambile imessage yongena kubona ukuthi bozokwenza kanjani kodwa kakhulu esizobamukela kakhulu abantu yilabo abasethi bakhelele negoli abasondele noma kanjani noma usekudeni hlela wena ukuthi noma kanjani ukuthi lawo malanga ngishayela ekhaya mhlaka 2 kuze kuyoshaya umhlaka 6 nisale kahle ke nginithanda nonke nani uma ngabe nilikhombisa uthando kumina nami ngifuna ngikhombise uthando ngoba ngiyanibona abantu abaningi lekhaya bayathanda noma bayakholela kumina engisho ukuthi ke yenzana ukuthi noma kanjani nawe la ukhona utshela abanye abantu ukuthi ngudla imondo enkulu abnormal ethwala ezinye imonto ukhiye uvula bonke okhiye incwadi encane engafundeki esela abafazi namadoda bayifunda behlula ithe ngomhlaka 2 November kuze kuyoshaya umhlaka 6 sibuka special noma kanjani nawe uzosithola nawe nenkinga uyazathi ubhekene nani wena kubantu abafuna ukuzogezwa emanzini uma ufuna ukuyogezwa isigezo sola umhlaka 2 sebe si 1000 rand kuphela noma kanjani ngisho ukuthi ke nonke namukelekile sola umhlaka 2 kuze kushaye umhlaka 6 siyanithanda ke abantu bake siyanithanda nonke siyanithanda emendleleni abantu bayakhangaza bafuna ukuvotela bafunani imendlela sikhona isigodlo ngale sidinga abantu abafuna ukuthi abona asifuni into ezobonakala mina mbona ngifuna isiguba angifuneni into ezobona ngabantu kuphela ngifuna imisebenzi ezonyakaza woza kumina zokunika amandla emendlela ngale sigodlo lesibili noma kanjani laba uphuma nawo umuthi kodwa uphuma namandla azokwembatha azogada eqelisa izitha avula inhlanhla avula imali indlela yakho zenzayo umuntu wamathende ziye phambili abantu bemangala ngoba lo muntu akanasigubhu akagquma akaphalasa yini lemsizayo sikhona isigolo semendlela ngonyama eJimmy ngiyanithanda ke nonke nisale kahle engakusho kunini ukuthi le ekhaya kusazokonakala usawuqopheka umlando kodwa ke ngiyanithanda ke nonke ngifisa ukuthi wonke umuntu la ekhaya aphile wonke umuntu la ekhaya athola impilo eyaphambili wonke umuntu la ekhaya athola amandla azomlekelela ukuthi naye asuke kule level yakuyona empilweni aye kwenye level engahlala amndawonye kuvuka imizi kuvuka amakhaya sele kahle ngiyanithanda nisale kahle